Ufuna bani kaMthetho? Oh, khululeka ndodakazi. KwaMthetho la ekhaya. Oh, bamnyamboza. Nabe ngiyomisa ihlahla. Hayi, khululeka ndodana. Empeleni ngifuna menzi umthetho. Ufuna umenzi. Ufuna umenzi umenzi. Ngisingane sakhe yenze futhi ngikhulele nomntwana wakhe. Luthando alucondzani. Kuhamba kwesithandwa sami Menzi ayongena umfati wemfowabo lokho kwangivusela sikhwelele esikhulu kakhulu. Ngeva nje inhlitiyo yami ngathi icwile khatsi emafutheni labilako. Kodwa-ke bengingeke ngimyekele kanjalo ngoba phela nami ngase ngikhulele umntwana wakhe. Phela mina-ke futhi ngafundziswa ekhaya ukuthi umntwana usikhiye endvodzeni. Ngakho-ke nami ngaba nentfo yekungena ekhaya kaMthetho ukuze angamngeni loya mfati lonemabhadi wemfelokati. Bukela Umkhonto the Spear ku-YouTube yi-Shemty Entertainment. Xolisa baba. Ebenzi, wangikhombe igumbi lakho lapho ngiyobeka lasikhwama sami. Cha. Uzolala ekamelweni levakashi. Cha, khululeka ndodana. Mina ngisahamba ngisaya emsebenzini. Untombazane lo mfake egumbini lakho lokulala sombona mangibuya. Nyambozi, intombazana le iyasala. Ngisawuvula emsebenzini mina. Ngizombona nje mangibuya. Nyambozi mina ngiyahamba phela ngiye edrobheni angakwazi ukusala la ekhaya uzosala nobani. Hayi, khululeka Mtimathi. Bheketile lo usala nami. Ngicela uhlale. Ngihlale. Ngihlale mina ngibukana nawe ubhizi uthandzana nekafele kwati labanemabhadi. He? Ngikhicitane nebantwana ke mina. Ngibe silima. Sekunakele vele. Mancane kakhulu amathuba okuthi ngithole kaMnisi. Njengoba izinto sezenzeke kanje, usezothatha ubungozi. Manje wena utawenta njani? Ngizoqhubeka nawe. Usho ukuthi ngidedele umntwana wakho mina. Konje kuye kwakubani wayecela ukuthi uzokuthi uNkulunkulu wami. Ithi ngaba yibona sempilweni lena isisengane ngifuna ukushiya ngifana. Ubani oyicelile? Ngabela bani ngithi. Ngikade ngithi simile futhi. Wena na ungasebenzisi ijazi lemkhonyane bokulindzele ini? Umlingo. Oh, yena nto obuvele uyifuna le mnini, eh? Kanti cha ke Dexwayo. Wena na ungafuni ukudla iswidi liseplastiki ngokuthi ngente njani? Lalela la emenzi. Awunikete ipheni neliphepha sengikubhalela tintfo. Nangitsandzisa tona lo mntanethu. Uyahlanya kahle kahle la. Uyakubona kodwa lokho. Ubona ufile. Kwesikhashana othandweni musi I wish that I can sleep forever. I don't